eSodoma ke le. Into zabantu manje. Bazalwane, isikhathi esiphila kiso sinzima kakhulu. And uNkulunkulu will destroy. Lithi-ke uma ungalodi ezwa kuna imvula yesalfa ngasemva kwakhe, lo muntu usawusendaweni yokusinda. Lo muntu usawusendaweni la fanele aphephe khona. Manje usafuna ukubheka emuva. Sekaphunyukile, sekahambe ibanga elide kangaka, sekagijime kangaka, waze wenza njani wafika, sekafikile khona lapho, wenza njani? Wajika emuva, lithi wajika isidumo sikaSawuli, wafa asendaweni e-right, yena angekho endaweni esimeni esi-right. Sinabantu esinabo la, mara inhliziyo yabo ikuphi? IseGomora. Hayi bazona, ngiphinde lento le beyimi isikhona. Ngithi mina sinabantu esinabo, sesifikile la, mara inhliziyo yabo ikuphi yona? Bazawujika babheke eGomora, bazawujika babeke iy'tulo zikaSawuli. Asiqapheleni bazalwane ngokuthi uma sesiphunyukile siphileni kahle, sihambeni kahle, silandele ama-instructions, silandele umthetho uNkulunkulu asinikeze wona, sizokwazi ukuphila. Baphila bolokuthi kuleli zwe leli, basinda nabantu abebangafaneleke basinde ngenxa yabo kuleli zwe leli, mara umkakhe wafa yena. Haleluya. Wenza njani? Ah, indaba siyazi kuma sibazalwane bethu. Haleluya. Ngoba niyazi ukuthi umkalothi wajikisa uthi. That's why, that's why. Namhlanje basakha lapha kuye balunga. Ngenxa yokungalaleli kwakhe. Namhlanje sisalunga ngaye. Isisheba sisimnandi singanani? Singanatswayi. Silunga ngomani umngane wakho. Hey bazalwane, isibindi esingaka. Sokulunga ngani ngomngane wakho? Haleluya! Bazalwane, uNkulunkulu angeke ahluleke ukukuphanisha noma ngani uma ungalaleli. Lo waphanisha ukuthi abe isitulo sikaTswayi. Wabona uzojika isigodo wena. Haleluya! uNkulunkulu angenza noma ngabe yini. Amen bazalwane. Ngoba wenza njani wena? Awulaleli. Shumela phela lapho bazalwane. Oh, Jesus. Gama lenkosi malibonga. Bakhona bathi Nkosi ngisize. Ngingabheki emuva. Ngisize Jehova. Ngikuzwile ukhuluma nami. Jehova ngisize, angifuni ukubheka kuphi emuva. Angifuni ukujika ngibe yisidulu sikaSawuli ngokungalaleli. Nkosi ngisize, ngifundise ukulalela. Ngifundise ukwenza lokusho. Uma ngabe ukhona ula uthi Nkosi, hayi ngoba wenza isono. Awukakadli isono. Kodwa uthi Nkosi ngisize ukuthi ngenze njani, ngilalele, ngingakudisappoint, ngenze ngale ndlela ofuna ngayo. Ngiyabona ukuthi manje sengiphelelwa nangamandla. Ngiyabona manje kwathi sekungekushoda kancane ukuthi ngibheke emuva. Kodwa ngisize Jehova ngiqhubeke. I know ukuthi kunzima manje. I think sengiyakrola, angisakhona ukuhamba, sengiyakrola manje. God help me ngingabheki emuva. Wena uNkulunkulu ukhona, uyakubona and uyasazi isidingo sakho and uJehova ufuna ukusiza. Uma ngabe ukhona uthi Nkosi siza mina, yimi lo owakhuluma naye namuhla, ukhulume lo mlayezo lo namhlanje, inkosi bobona mina, help me oh God, angifuni ukubheka emuva. And uNkulunkulu ukhona, ula ufuna abantu abathi Nkosi yimi lo. Uma ukhona ungeza ngaphambili, sizokhuleka kanye nawe. uNkulunkulu.